ilo kuzoba nzima ukuthi nibone amandla ami eperform. Kodwa ngibanjiwe AJ, ngibanjiwe ukuthi angiculi kahle, ngicula kamnandi, faith elilo. Angibanjiwe ngicumele zenze powerful kodwa faith low. Niyakwazi ukushumayela into engayikho. And iSpirit says to us, thina siyakwazi ukushumayela into esingayikholwa thina. Kodwa nete ngiyishumayela kodwa ngiyikholwa. Ngithe uJesu aketha noma yini kodwa basafanele no action qala isitori. Anokuqala konke enkulu sayona. Uthi yethuno ukuthi ezinye izinto ilinde ukuthi umuntu act lento ayikholwayo. And one day it was like a discipline, it was 10 years or so back. And umuntu wathi asifana umama nje ukhuluma into entsha. Uzama ukholwa uapply le osuyikhulumile. Wathi umhlaba akususuqedile. Ume kwenje. Musubuyela kule ukhulumile. Uyifaka action. But ibandla lamkhuluma intini. Kodwa ngenzi lutho ukuthi. Because of call. Faith is a substance of things of. But ibandla amandla kakhulu kuzwa wabone manifesta in your life. But when you say your level of faith, somebody say level of faith. Level of faith. Come on, say level of faith. Level of faith. Bonke abantu abasetshenziswa uNkulunkulu ngendlela edivine. Hakumcheckela imeasurement, isilinganiso sokukholwa kwabo. If ipath your calling path, okwazi ukuthi uNkulunkulu uyahamba. Nihleli phansi nonke, kuma intombazane yasele, kuma intombazane eyinomopho imingeyilapha. Ithi ngayazi nelo language, ngiphuma ngopha for 12 years. Usizo ngathola indawo. Ngiyamdoktabani, ngizama yonke imizamo, vele kungaphili. Uthi into yakunekelela, ngasuma ngingakaze ngitshele umuntu. Ngathi uma kusuka la ngiyoba umphetho kaJesu. Angaze ngibone nawe uyaduma abantu umphethe phila. Wathi la izoqalwa yini ngoba ngiyakholwa. Wathi uma kusuka la bonke abantu baye ezandleni zakhe bayobeka izandla mina ngiyemphethweni. Wathi that's why those of them babu umphetho wekuya. Wathi nathi enhliziyweni yakho uma nje